Welcome to Thulas MTV. Igama lami Thulas Mtshali. Hlaba ngani magalela gasa njengengonyama manje ngangacosha icosha abafokazana. Mangisho njalo ke nginamukela ku show yanamhlanje. Since ku Youth Month inyanga yabantu abasha. Siya straight endabeni yabantu abasha, siya straight emasontweni. Sifuna ukwazi ukuthi bakhishwe yini emasontweni. Into njengalezo ngoba uthi uyabheka ukushintsha ubuso nobuso abantu abasha, abanye abasha, abahlali abantu abasha enkonzweni bagcwele ngaphandle. Namhlanje ke nginobishop wami Bishop Fenyane nabafowethu, abafowethu ke ukhona umfowethu obuya khona enkonzweni oke naye wakhonza serious azimisele ashaya amasuda aphelele but wa decide ukuthi ashiye ngenxa yokulimala khona enkonzweni. Washiya uhamba wayezenzela into zakhe. Namhlanje kumfundisi kuzosincedisa la khona yena ezosibonisa khona ukuthi ke njengasebandleni yena uyibona kanjani, yini inkingi ilahleke kuphi. Ngaphandle nje kokuchitha isikhathi asiqonde endabeni. Mfundisi wami ngiyakubingelela. Amen. Hayi ngiyabonga mfundisi ukungihlonipha ngimncane kangaka. Uyeke yonke ngiyazi umuntu obhizi uyeke yonke into oyenzayo uthi no ngicela ukum-attend uThulas. Ngibonge kakhulu, it's a privilege ukuthi ngibe la. Ngiyabonga mfowethu. Ngiyabonga mfowethu. Mfowethu Gift. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila kunjani mfethu? Hayi ngikhona mfowethu. Sibuda. Thulas. Alright mfowethu. Hayi ngiyaphila mfethu. Ngiyabonga bafowethu ukungihlonipha nani nize ku-show. Sizwe isitori senu bafowethu. Hallelujah. Ake ngiqale ngawe before ngiye kumfundisi Gift uzathola ipicture ukuthi kwenzakalani. Ngicela usichazele Gift ukuthi since ubukhonza uzimisele yamoshe kaphi mfowethu? Mfethu Thulas ukukutshela iqiniso wena mfowethu. Yinde lendlela esihamba kuyo. Yinde kangangokuthi siyakhubeka endleleni. You understand? And singabafana. Masingabafana kanje there are a lot of challenges esibhekana nawo every day. You understand? To cut the story short, asingene endabeni. Mfowethu njengoba ususho ukuthi bengikhonza ngiyithanda inkonzo. Serious futhi. Ngiyavuma. Mamela inkonzo bokuyinto yami. Yeah. Ngithanda kakhulu. And into beyenza ukuthi ngithande kakhulu. I was close nomfundisi. Yeah. Too much. Bebasithanda. We were a group of amajita. Sidlala instrument, sifundele enkonzweni. Sisuka phansi nenkonzo. Yes. You understand? Sikhulele enkonzweni. So into enzakalayo enkonzweni Thulas mfowethu. Masiloko sikhonza. Remember sikhulela enkonzweni. There are things esingazange siz experience. You understand? There are lifestyle esingawazi. You understand that are happening. And outside, yeah. Yes, and eventually as a human being izokatheka those things ziyafika. You understand? Ziyakuphazamisa. Some of the things mele udlule kuzo. You understand? To get la mele uzufike khona. You understand? So into enzakalayo ukuthi wena Thulas mfethu sifundela amagitha esontweni yithi abo brother enkonzweni si on. You understand? Yes. Mfundisi ngapha akafundi nix ngathi. Niphambili. Siphambili yithi esidlala amagitha lapha every Sunday. Abafundisi basibeka phambili bakhuluma ngathi basifaka ezintweni. We understand? So into ezenzakalayo impilo iyashintsha because we reach certain stages masiloko sikhula, especially esontweni. We understand? Yes. So when I'm fair to Thulas, to get straight to the point, siyakhula enkonzweni kwenzeka whatever enzakalayo. Sidlala amagitha. Nangu sister uyafika. Muhlu sister uyangifika. Ukhuluma ngento enzeka kuwe manje. Ngento enzeke kimi. Alright. Ngilapha phambili nangu sister muhle. Ngidlala igitha mfethu. Ngiyayishaya kabuhlungu futhi. Mamela ngiyayishaya abazalwane bayakhala ngami. Strong. You understand? So sister angiphazamise when I'm mfethu. You understand? Siyakhula. We've never experienced those things. You understand? Ngiyachameka usister uyachameka. Siyadata esontweni. And when I'm mfethu Thulas ukukutshela iqiniso iproblem enkulu ne kuyo yonke lena ukuthi sisaba abafundisi more than uNkulunkulu. In a way yokuthi abafundisi asikhoni uxoxa nabo. And remember umfundisi ufana nobabakho. You must be able to share everything naye so that impilo yakho izobalula.
But because of our abafundisi bethu, we can't share our things. That is why siphazamiseka along the way. We understand. Sibuyele kuyo le ndaba kaSister. uSister uyangiphazamisa siya data. Nako ke uSister kulok data kwethu sesiyaprekisana. You understand? That's where the problem started. Umfundisi angibiza. Ndoda, sewumoshile. Kuyofuneka ushade manje. Umfundisi angikwazi ukushada. Imali ayikho. Angisebenzi. And kusese early. We understand? No, ndoda, kuzomela ushade. So umfundisi ufuna ukuvala ihlazo lakho ukuthi lingaveli or Yes. or yena beyibeka kanjani beyibeka njengendlela ukuthi ingazi iphumele kubazalwane. Yazi kusho wena Nthula kuleso space. Ne, ufuna ukuthi kwenziwe izinto quick. So that makuvela isisu kube ngathi Oh yes. yeah, we understand. Kube ngathi into enzeke after umshado. But the truth here is that angikwazi ukwela kuleyo nto le. It's still early. Thina besinalento esiyenzayo boku stage ngaleso sikhathi. You understand? Yes. So isixabane lapho ke nomfundisi. Umfundisi athi no man, ngiyancuma manje. You understand? Ngithi it's okay. So bhekana nayo lento mayifika. Athi kuleya Sunday yomeluze enkonzweni. Ngiye enkonzweni. Now where's that? Ngiye. You understand? Nginalento ukuthi you see izinto nasibhekene nawo you must uzifixe. Akumelanga ubaleke. Yeah. You understand? Ngiye enkonzweni, nangifika enkonzweni sengimiswa phambili. Ngiya-announce ukuthi hayi nangu brother gift samncuma manje. Umithise uSisters bani. Angeke nisababona la phambili. You understand? So kuyo yonke lento Thulas, ukuncunywa akusi problem mfundisi. You understand? Akusinkinga. I don't know when maybe uzoyibeka ngenye indlela but mina ngaleso sikhathi bekungasinkinga kimi. We understand. The problem icala after soncunyiwe. The treatment ozoyithola. We understand. Awusabi yilela gugu labo. Isiyanyanyisa soba ivulture kubo. Kangangokuthi Thulas people bekwazi ukuhlala phambi kwabo sixoxa abomama abobaba. Mawufika ukuthi uyahlala ngathi uyabanukela bayachifta. That's where the problem started. And then that's where mawumuntu uyaqala uyahlala uthi from kulo lathando bengilithola. Manje sengiyinye into sengiyingozi ebantwini. Akungcono ngiyeke. We understand. Because manje this thing iba painful kuwe. Ukuthi after so vumile ukugwetshwa sekumele manje wena ube ivulture kubo ngathi uyabanukela. Yeah, because uvumile phela. Ungivumile. We understand. That's when again ngathi yazini let me stay away from inkonzo. Fika outside impilo ingenye indlela. Bakumukela ngaphandle bakujaja abanandaba nawo. Impilo yaqhubeka. Then again iso story sami. Sibuhle. Yeah. Kune difference between ukuhumiliate umuntu nediscipline. Yabona idiscipline ukubizela eceleni sikhulume sithi ukuthi indoda umoshile. Kwenzeke so. Yeah. Umoshile. Bese nihlala eceleni nixoxe. But ihumiliation mase ngokumisa phambili. Kuwo wonke umuntu abukele wena. You understand, which is uJesu self was against that. Balethe umama phambi kwakhe bathi simthola yenza so. Self yena wathi mangabe nina onganasona akaqala ekuqala. We understand because we are inyanya humiliation. Akakondone wrong doing. Mara humiliation akayifuni. Because mangizokumisa phambili ubukela abantu abayi 200-300 and something babheke wena bonke. Ume phambili kuthiwa wenze so. We understand. Now umuntu mase uyi1 awusakhona ukubabheka emehlweni. Angeke asakhona ukubabheka emehlweni ngoba uzobabheka kanjani? Labantu bheka abuphila nabo everyday bakuthanda kumnandi. Namhlanje sonenkinga engaka and bonke. We understand because khona into ekumele uyi understand esontweni ukuthi wonke umuntu umfundisi mangakhuluma kahle ngawe wonke umuntu uzokuthanda. Umfundisi mangaba akasakhulumi kahle ngawe wonke umuntu ufuna ukimpressa yena as distance from ku. We understand. So idiscipline akusinkinga mara
i-humiliation yeyi-problem because uma ngikumisa phambili kusasa ngithi ungasabuyi kahle kahle indirect ngoba ngeke ubuye mara uma ufika estradini akunamuntu olendaba nawo wonke umuntu uziphilela uyazi ukhona umuntu waposta something kuFacebook athi uma siphume etshwaleni siyaliftana singaba yi-35 ku-quantum emotweni eyi-1 wonke umuntu hayi bro ame zongifike kahle nalo hayi zongihambe kahle sihamba sonke as long wonke umuntu asafe phuma enkonzweni ngiyakwazi ukuhlala lapha la iduze la mhlambe sinokuhlala estradini esi1 ngihamba ngiyi1 emotweni eish ngicela ukuthi bless the Lord ngiyaphuma ngihamba ngikudlula la ngihamba nawe and uthola ukuthi umuntu mhlawumbe oqeda ukufika you understand noma ngaba uqeda ukufika cause ungacela ukuthi ungathola ukuthi uqeda ukufika or awuqeda ukufika but ipain sengisho ukuthi mhlawumbe-ke uma uqeda ukufika unalento ukuthi ufuna isonto mhlawumbe umuntu omusha uma usubona izinto ezinjengalezi kuba wese bheka remember mina mangiqala ukufika esontweni ngifikele kubo gift thole bona sihlangane umngani bethu sibicala esontweni we understand mina ngithole bona we understand saphila sabamnandi amajita siyaphila sonke ku grand yonke into sharp but mawukhula isikhathi ngisho isikhathi siyahamba you learn from them but based on the side bayakhuluma ngalo ukuthi umfundisi ukhuluma kahle ngawe so I'm thinking we out sharp ngaphila nawe every day and siyaphila but we running away from real challenges behind spirituality we understand kunama issues are serious ukuthi remember kune power umuntu unikwe power but that is not monitored ipower uphela uma ume phambili udlala igita wenza whatever unikwe leyo power already umfundisi knows ukuthi there's power that eza kuwe you understand awuyicelanga but eza kuwe but he must be there to guide to say you know job umela there's so much power that oyibambayo khona abantu okuthanda ngoba you know what you gifted you've got this you've got that nje umuntu osestagini uyathandeka we understand wonke umuntu ufuna ukuzibona phambi kwakhe we understand so that power ifaka imonetary yena ukuthi you know what gents ngiyanibona la into zenu you know zamba kahle so but be careful 1 2 3 4 5 you understand so i-mentorship ayibi khona yokuthi ithi ngini-guide la so if no Mercedes ngeke uthathe unike lo mfana wakho omncane but uzomlinda khula emaceda ukukhula makafika ku certain age atholile nas license ready khona bese umfaka endleleni nawo bheke la stop sign sithi ima la kuthi the day uzothi uhleli la umnika uMercedes ukuthi drive uhambe une confidence so esontweni bathi no na imoto ngena hamba hayi ngiyakuzwa mfowethu mfundisi hayi usuzwile manje story sicela usithintele mfundisi njengoba usuzwe story sakho usithintele nakule party le yokunqunywa ukuthi biblical ngoba ezinye izinto nizenza nithi ezwini zikhona yabo nokunqunywa siza ukuthi ezwini ithini iyona ngokunqunywa Okay. Thula sinyabonga kakhulu. Yes, I want to show you something, especially ku issue ka gift here. yeah Uyazini, you will be surprised lento engizoyisho. Angimsoli lo mfundisi lawyer who did what he did. yeah Ungizwa, angithi right. Mara ngithi awumsoli angimsoli. Lana sikhuluma ngama generation gaps. Thina ebusheni bethu sifundiswe ukuthi without scripture sifundiswe ukuthi uma insizwa imosha intombazana iyanqunywa. So ngikhula with that teaching and ngumfundisi today. And now I'm bishop today. Ngiphethe that tradition of my forefathers. Now I am applying manje imfundiso engayithola kokhokho bami engibathola evangelini. Abayi-applya kwabanye. Ngibabonile bayi-applya. So today ngi-applya to this generation. Totally different from the previous generation. So the man of God, in his mind, ubambe yona. And in my mind, ubambe yona. Because that's how we were taught. We think it is a tradition. Of course, ayikho in scripture. But
amadoda esathola ivangeli kubo abahambile bashiye nalento. You see, now I may not tell you ukuthi nami ngeke nganqunywa. Ungibona ngumfuna usingifaka isuti ngimohle ngishumayela uthi uNkulunkulu uhleli kule ndoda. But ebusheni bami ungekho. Mara ebusheni bakho mina ngikhona. I see things that you have never seen. Gimme. Mara mina ngiyazibona. Therefore, ngi-apply that culture that I was taught. But kule generation namhlanje things are different. In the past, besithi uma sinqunywa still singalimali. You see? Sihlambalazwe still singaphumi ebandleni. Still singaye ezonweni. Because sitsheliwe ukuthi this is how things are. But generation now today, it's totally different. So the man of God who did whatever he did, now manje he's convinced what is right. And I think he's right too. But we can't apply it today. Kubantu abasha banamhlanje, we can't. Bantu abasha banamhlanje bazi constitutional right. Besinganayo lonto leyo. Lento kuthiwa right to privacy. Besingayazi ukuthi what is that? But namhlanje umuntu omusha une right to privacy. Akumelanga i-privacy yakhe ngikhulume in public. Ukuthi insizwa imoshe intombazana, mina njengobaba ebandleni angeni indawo. Is their private life? Mina manje ngifocusa ku their spirituality kuphela. But in the past besingayenzi lonto leyo. Singena ku your private, sifuna ukwazi even your sexual life. We even want to know your financial life. Yeah. You know, Fundisi. Yes. Mhlambe i-challenge la ukuthi it's not about ukuthi young people mhlambe we understand very well ukuthi you know what kunama rules ekumele alandelwe, which is you're not against those rules. Yes. We understand, but the challenge is if in a problem you must discipline me privately. You call me privately and say, hey, ntwana la wenze 1, 2 and 3, therefore ngeke ume phambili. Look, right now, Yes. kune mind shift engqondweni zethu singabafundisi. Ngenxa yeinkathi esiphila kuzo. But that's not how we were trained. We come from Bible schools. We've been in churches for a very long time. So we are indoctrinated. So when I'm ofika namhlanje ukuthi sibize privately, ngokubona uyisoni. In the name of Jesus Christ, you want to change the ways of God. No, it's not even the way of God. So Ngiyakuzwa, yeah. your point Yes. is very good. Yokuthi mele ngibizele esayidini ngikhulume nawe. That's how it's supposed to be. Ngoba nami sengifundile. You realize ukuthi no man, the teachings that we received were just a tradition. Yes. They are not the word of God. Yes. But again, if ngangafundanga, bengiyohlala lapha. That is how this man of God was injured. Yes. The intention of that man of God was good in his own heart. Okay. But it was not correct. Ngoba vele at the end beyilimaza. But we didn't care if we limele. We feel ukuthi mina njengobaba I've done my part. Ulimela umameli wena. You can go. Umnyango wesonto uvuliwe. Yes. We can't talk like that today. Okay, mfundisi ngiyakuzwa. Biblically, Matthew 7 verse 1 to 6. Yeah. Le do not judge. Yeah. Iwe lapho ube ngamjudge mayenza kanjani? Yeah, lekama lethi judge kufanele silungise. Yeah. Yabona malithi do not judge. Yeah, Alisho ukuthi do not correct. Yeah, lisho ukuthi ungakondemi. That is why mhlawumbe bese ngalifunda. Yeah. Mhlawumbe lizwakala uthi from 1 to 6. Yeah. Matthew 7 ngoba Yeah. likhuluma ngokuthi ungaboni into Yeah. esweni likamfowenu Yeah. kanti wena kuwe inkulu. Yeah. Ne? Likhuluma ngalokho. Yeah, lisho jo. Lisho Yeah. kanjani? Base ngibuza ukuthi kwi situation ka gift ubengamjudge ubengamahluleli. No, in his mind, yena begati uyamdisciplina. In his mind, begati uyamdisciplina.
You see, uyayazi Matthew chapter 7. Wazi kahle ukuthi thou shalt not judge, thou shalt not condemn. In his mind bekathi uyam disciplina and disciplinera nabanye bala ebandleni ukuze bafunde if bayenza into enjengale something like this will happen to them. Okay, ngekuzwa kahle mfundisi. Kune point elikhulunywe usibusiso la. Yes. Wathi ake ngishifte kancane entweni ka gift. Yeah. Asinabo abantu amasonto busy. Abefundisi ba busy. Amasonto makhulu. Ababi nesikhathi sokunaka abantu abasha. Mangizoba nomuntu omusha ophethwe stage. Okwi stage sokuthi manje nayi intombazana izizwa engathi ifuna abafana. Nangu umfana uzizwe ngathi uhalela ugwayi. Then isonto liyakhona ukuzi attenda lezo zinto. Ilento eshiwo usibusisi wathi ngathi abekho abantu abamentora. Yeah. Njengoba ngithi abafundisi kune mental change of some sort. Ibandla asa we are not seeing ibandla njengayizolo. Silibheka differently. Siyakhona manje ukukhuluma ngama health issues. Ebandleni. Kanti besingana ndaba nalonto leyo. Besifuna idemon la lingakhona and cast it out. Sifuna ubungcwele. We just don't care about any other thing. Yeah, yabona. Kanti no. That's not the way to go. Siyafunda nathi, siyaphola, siyahlakanipha sibangcono. Right now, enkonzweni lebesikuyo or in my church right now, June 16, over 100 young people were there. Nice. Besikhuluma about smoking. Yes. Ubani mina ngikhuluma ngesmoking ebadleni, isona lonto leyo. But things have changed. Ukphuza. Of course, I'm a courtship. We're talking about those things. Gift you would know. Esontweni lethu we normally have our youth camps. Yes. No, that's Now this year baya Magalisbeck. Yeah, that's true. They have been to Cape Town, Port Elizabeth, Durban. We teach them these things. Yokunquma yona, it doesn't exist anymore. yes. Why? Silimaze abantu, including him. I wish to say on behalf of that man of God, nabafundisi bonke, I'm sorry, man. No, sengixolile. Yabona, I'm sorry kakhulu. I am aware vele ukuthi sibalimazile abantu ngendaba yokunquma, but in our heart besithenza kahle. And mfundisi kuyo yonke lento ne. I think there should be some sort of support after discipline umuntu. You understand? There should be a class ekumele attend whereby you'll be having a one-on-one. Because you crash it. Yes. Remember, umntwana endlini makamosha awumxoshi. You understand? Yeah. Uyamshaya mawuceda umbiza. Uthi hayi iza sobukela ibhola boy. Yes. Asibukela ibhola nje udela akayifundi lento. Yabona, next time asayenzi le. You understand? Then lonto imenzani? Imenza umntwana abe more closer to you even though discipline. But sifundile ukuthi akumelanga singene your private life. Yes. If kunentombazana oyimoshile or kunentombazana pregnant ebandleni, angindawo mina. It's a matter of two families who must go and talk that matter. Then the family, both of them, are the ones who must come talk to me. That is how we're dealing with it much. Asingeni ku private life. Yes. Tina sifuna your spirituality. Finish and clear. Yeah. If intombazana is pregnant la enkonzweni somenza njani? It's a matter yama family. Mageze enkonzweni uyeza ahlale phansi lapha sikhonza uNkulunkulu kube right. Mfundisi ngathi bangaba baningi abafundisi abana le ngqondo iphethe. Mfundisi ngifuna singene la ekukhuleni kwethu nizongifakazela abafundi. Mina mhlambe ukuthola isolution sesishiftile kancane endabeni ka gift because siyabaluza abantu abasha mfundisi. I'm sure noma bekhona enkonzweni yakho but still basagcwele kakhulu ngaphandle ezweni. Ama hours asontwa enkonzweni mina bengishaya leyo nto mangikhula. Kuhlala isikhathi eside. Yes. Abomama basishayayo. Intshumayelo eziningi ebeshawa kuthiwe ubufebe. Yeah. Yonke into sitshelwa nje ukuthi uyosha thina. Yeah. Uyayibo? Thina sitshelwa kakhulu ngokuthi siyosha. Mina ngike ngadlala ibhola Sunday washo umfundisi wathi umtshele
ukuthi uyodlala esikhogweni Uyolikhabe sokho. livutha Yeah. but umtshele atshela umamami ukuthi sure. umtshele umntana wakho ukuthi uyolikhaba esikhogweni ibhola livutha Yeah. yabona ngikhula nginalento yokuthi vele uyayibona anginayo lento njengoba usho ukuthi kade nikhuluma ngendaba yokubhema yokuphuza Yes. badlula lapha abantu abasha uyayibona No. so singathini especially mothi uyabheka ke babulawa balinyazwa abantu abadala abatholakala ngaphakathi enkonzweni yazi asikise mfundisi ukungena nje quickly ukeda kule point la kaThulas ne what you are saying it's actually the point engilithinte eqaleni ukuthi abafundisi they create this fear kithi yokuthi sisabe bona yes more than uNkulunkulu you understand by creator the picture yokuthi uNkulunkulu uyi monster akumelanga udlala ibhola akumelanga wenzeni you understand but the truth of the matter is that even umntwana once wakhula umvalele endlini the day azobona le lifestyle engaphandle ngeke usamcontrol you understand because umntwana ukukhula akazi ukuthi what is happening outside the minute azothi uzoyihalela and uzoyitaste once I taste ngeke usamvimba. That's where the problem it is. They put this curtain gate. Yeah, but gift, why they do that? That's the problem. Yes. Mami nanyakvezela why they do that. Okay. Yeah, ngithi mina imfundiso esazithola ebusheni bethu ningakazalwa nina. They are the ones that are killing us today. hey Yes. You know, uGift bekasakhuluma nga something one time sicela uqala ibusiness no Gift many years ago I think 20 yeah That was many years ago 2010. 2010 Yes. sicela uqala ibusiness so we had a conference Yes. mfundisi so masizoba ne conference but thina sicela uqala ibusiness manje uyabona so sizofika sesifika ntambama Yes. so ukufika ekseni sosula itulo you know as normal it doesn't happen because now si busy Yeah. so later on masifika ayisiphethe yabona nesiphethe ne tithe Yeah. yethu yebuye businessini yethu sizonika umfundisi That's good. says wafika ngalesikhathi wafika ngalesikhathi mfundisi you've been there uqeda ukusibona siceda uqala ibusiness Yeah. we understand so we can't close doors we understand siceda ukuvula manje now with locking doors you understand because not ukuthi we're not going to conference Yeah. but iqala Saturday Sunday thina sifika on a Friday the challenge is sometimes that door is locked for you to reach your potential Yeah. See. we understand ukuthi but you get outside and you become too successful the minute you get out of a church or the minute uhlale back seat here you become more successful because you nobody's gonna say sibuku kuphi Yeah. ngukudinga endaweni esoso ngesikhathi so and if you don't comply they will threaten you with cases we understand njengokuthi uzodlala esogweni ibhola Yeah. but you not we are and this you know what many young people they run away from church because of that we understand ukuthi you are not allowed to do you're not allowed ukuthi you're running a business you understand so must you lock your doors and go to Yeah. I understand. we understand those things you like you know what I'm limited to reach potentially you must notice one thing most young people who grew up in a church they didn't make it they're still praying for success until today because they were taught that success is gonna come when you speak in tongues and blah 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 you don't have to wake up and go to work I don't know that one. yes I don't know that one. yes Abafundisi yes may have errors. Mara bangabantu bahlakaniphile. Look at you today. You were never taught to pray in tongues and do nothing, you'll be successful. Yes. That's an incorrect. Yes. Akunamfundiso ngathi umuntu omusha ongaya esikolweni thandaza kuphela uzophumelela. No. However so, ngiyazi ukuthi abafundisi they do have some errors of some sort, but they cannot be that careless. Sabakhuthaza abantu abasha bafunde, sabakhuthaza ukuthi bayenze ama businesses. Okay? Kodwa ke iba khona i-temptation momfundisi of trying to lord over people. And that is where the mistake is. Into mina engisizele kakhulu is to understand lento okuthiwa ama human rights. Ukuthi ayini ama human rights? A operate kanjani? Abuyaphi?
And lento leyo liberates your mind in dealing nabantu in general. Umuntu mangasenkonzweni akazelanga mina uzele yena and uze kuzokhonza uNkulunkulu maceda ahambe. I have limits in dealing with that particular person. Uma ngimbona hamba estradini angeni ndawo. Yes. Impilo yakhe leya, impilo yami la. Thina sihlangana enkonzweni akhonza uNkulunkulu ashiyithayitha hambe. You know, before ngiyaxolisa. All right. You know, Mfundisi, you would be surprised. You would be very surprised ukuthi a lot. Just look at the numbers. No. Many. These are facts. It's not any other thing. These are facts. Yeah. Many young people. Yeah. Many of them. Yeah. When they are in a church, take him. Yeah. In his days, emasontweni, Yeah. he was not as successful as he is now. I'm not saying it's wrong to be in church and be successful, but I'm saying what you just said now, Uguti, there are limits whereby there are certain things that you can do, there are certain things you cannot do that will restrict you. No, I beg to differ. Yes. I am the way I am today because of church. Yes. Remember, you were not the first young people. I was a young person. I came young. Yes. And if it wasn't by church, I would have been successful in prison. Okay. Do you understand? So, currently, we have young people who are medical doctors. You see? Abanye are engineers. You see? Where do they get all that? Within the church. You see? So, there could be individuals within the church who are not successful. Yes. You see, like everywhere. But there are many who are very much successful today. I'm telling you, some are managers in airports. Listen to Lesbos Fundegupi in the church. However, I'm not saying the church is perfect. Yes. Akona ama limitations. Ekmele city to unscrew our minds and let go. Okay. Yazi Mfundisi usese lapho yazi uthini. Ngiyambona usibuda akayibeki straight. Ngizoyibeka straight mina ngendlela ofuna ukisho ngayo wena. Okay. Yeah, ngoba nithena siyakhuluma Yeah, siyakhuluma. Siyakhuluma. Sibuku wena uthi esontweni laba bantu aba serious kakhulu yiba abahlupheka kakhulu. In simple terms. Yeah. Yes. And Well- mothi uyibheka Mfundisi. Yeah. Lento ayikhulumayo mina ngayibeka ngenye term futhi. Labantu abathandaza kakhulu abama intercessor yiba abahlupheka kakhulu. Okay, but Masiyenze i-research. Kuwo Yeah. injalo Mfundisi. Fana ne praise team Yeah. laba abahlabelelayo. yeah. Basokola abantwana ababanye. Masithi injalo in your view. Okay. Very important. Yeah. Yeah. Masithi injalo in your view. Yeah. I will show you something. Yes, you know, the law of comparison is very critical. If you compare abantu abathandaza kakhulu kuleli bandla with the world, that comparison is totally unfair. You will still find abantu abangakhonza abangathandazi. Okay, Mfundisi Okay. ngicela Okay. ukuyiphoza lapha. Alright. Right kakhulu ngiyayizwa. But manje angithi manguthandaza. Yeah. Sithi thina ke useduze ke noNkulunkulu ophethe yonke into, ophethe izindlu, ophethe uhlupheka kanjani? Yeah. Useduze kangaka. Yeah. Let me explain. Ukuthi teaching yokuthi abantu kufanele ba-act their prayer is the one we have never emphasized on. Okay. We have emphasized indabeni ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Yes. Yiwo ngilande wena. Ngiyabona why ngilande wena. Yeah, yabona. Ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Yeah. And then ke sikhula sazi ukuthi uJesu uyabuya masinyane. Nice. You understand it? But then the more we read, the more we mingle with other ministers, you realize that the coming of Jesus Christ is not our responsibility. It is his own responsibility. Yes. uJesu uthe, do business till I come. So kufanele kube nento esiyenzayo. You can be prayerful and be poor. You can be prayerful and be rich. You may not be prayerful at all and still be poor. So it's about taking an action into achieving something. Ungamthola umuntu ongakhonzi altogether naba bakhonzi badla inyawo ngaphandle. Khona abakhonzayo who are visionaries, who are pushing.
they are succeeding. Yeah. They're putting actions. So, kuyangokuthi how do you see this comparison? Yeah. No. Yazi shortly thula sinomfundisi ne sisasekulelo point. Mina this thing ngi experience ngenye indlela. Mina ngizokhuluma from my point of view. Yeah. What I've experienced. Yes. Remember nganqunyo. Yeah. Ne after ekunqunyweni ngayeka isonto. Ne ngithe mangiyeka isonto kwathiwa no uyeka isonto sizolanda leyo githa izodlalwa usambodi. Ngathi kanjani? Bakuphuca nesidingo. Bangiphuca nesigingi. Kwathiwa Yeah. thula si we reached a point. That's very painful. We reach a point whereby umfundisi ngambuza ngathi after sokungcumile wena ufuna uthatha italent lami Yeah. kanjani. We almost fought nomfundisi because I was angry. Yes, umfundisi wazi wakhipha amagama ukuthi angeke uye ndawo zombasha zohlupheka. And then uyasizwa the statement. Ngikeswa umfundisi oceda ukungcuma. Yeah. But what is happening right now, it's far different from what he said. Yes. Because after Stretugulo, my life started progressing. Zavuleka into zakho. Ukudlula the time ngiseselapha esontweni. Eish. Tithe. I even reached a point whereby we had an argument, one of the good days, no Sbu, ne, about tithing. Ne, unama views wakhe. We always argue, unama views wakhe, nami nginama views wakhe. And the way I was so angry, ngaze ngamtshela ngathi indaba okunikela esontweni angisayingeni. Because angisebenzeli. Yeah. Salwele bank. Yeah. Silwe bank. Yeah. So deposit imali business. Ngithi akuphuma itithe la. Hayi ngingena You tithe. understand? I've reached a point whereby ngatshela uSibungu ngathi if umfundisi azokhuluma lento unayiphi right ukungiblessa mina. Yeah. You understand? Then I decided, you know what? I'd rather take my money and give to somebody who is in need of yon. Because things that happened, give me. Engizibonile. Yizo zangenza ukuthi ngigcine ngiso. Uthi mina ngizokutshela yabona kunento engokusola ngayo. Yeah. Enkulu engokusola ngayo. I'm not saying that man was right, that man of God. Believe you me. Yes. I see errors, right, and the weight is too big. It's too big. Kodwa ke akusho ukuthi uma ulinyazwe kangaka ucabanga ukuthi every man of God is like that or every church is like that. Yes. You were supposed to say, you know what? Phinde ngiya lapha. But Nkosi yami wena ungenzanga next. Wena uNkulunkulu awungenzanga nix. True. Ngiyasuka mina la kuleli sonto leli mara wena ngekulahlwa ngenzanga nix. True. Look, we have been we've been in fires too. We've been in big problems too. To the point yokuthi you want to blame God. Bese uNkulunkulu athi kodwa mina ngokwenzeni. You see, so uNkulunkulu awenzanga next. That man of God uye nokulimazile. Right. But you were not supposed to say ungenze kanje ngiyahamba ngiyobulala abantu mina. Ngiyahamba mina ngiyorape mina. Ngiyahamba mina ngiyodakwa mina. Ngiyahamba mina angisamfuna uNkulunkulu ukwenzeni yena. Ukunikeze italent. A very beautiful one. Ukunikeza ukuphila akakwenzanga nix. So noma bangakulimaza kanjani yena ungamlahli. You know mfundisi useselapho, and this is the view of many. You can go on Twitter, you can go on Facebook. Yeah. The views of many young people are like, Yeah. God is better in my room. Yeah. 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 God is better in my room. Yeah. Like I'm alone, I can pray at home. And then like sometimes Konu Kiftinta show earlier on that me going to church, I feel like I'm exposing myself to vultures. Yeah. Because mause rumin lakho wethu, you pray, you talk to God. Remember abantu abamlahla uNkulunkulu balahla isonto. Yeah. Abamlahli yena abanankinga noNkulunkulu. Yeah. Njengoba usho ukuthi Yeah. uNkulunkulu makathi mara mina ngikwenzeni no mara mina nawe siyabloma siringe sithi. You understand? But we have to address the challenge ukuthi you know uthula sibekasho something athi kunabomama
when uyabalanda abantu Yeah. bona bayabakhipha. You can't Yeah. blame only the pastor. Yeah. Ukuthi maybe they are the problems. You Yeah. understand? Yeah. There are a lot of people, a lot of things Yeah. as a contributor into that. When ubalande bese khona babakhipha emnyango emuva. But many young people, they didn't leave God. They left the church. Yeah, but Sbu, those young people, in my view, now they have a problem. You can go to any organization anywhere in the world, as long as there are people there. Uzolimala. It doesn't matter whether church or tavern or anywhere. Uzolimala. Abantu bazokunyathela makhona. You see, I'm not saying it's right mabakunyathela, but it's a common thing. Ukuthi bazokunyathela amakhona. Kuzodependa ngama weight wala makhona. I problem lana ukuthi, how strong are you to carry ama-heads from people la enkonzweni? Ngaphandle ithi kancane. Ngaphandle uthola ukuthi ugift kanje. Ngaphandle sebamnyathele kakhulu amakhona. Maybe later when bamnyathele kakhulu, mara you still there. He still have friends abaphuzayo. Mara enkonzweni uma bamnyathele amakhona, uyafuma. Why? U expecta ngapha abantu babe right. See, so there must be a mental change. Yazi ukuthi enkonzweni kuna yonke inhlobo yomuntu nomthakathi khona. Asokulimaza khona la. You see, wena yazi ukuthi uzela uNkulunkulu la, umuntu namaphutha akhe, uzokhonza uNkulunkulu, off you go. Yazi ukuthi umfundisi no matter ngagcotshwa kanjani ungumuntu. Yeah. Kanjalo uzoba umzalwane impilo yakho yonke. Okay, Gift, your point. Mfundisi kule point oceda ukulisho ne. I think the most biggest problem that we are facing, Yes. especially emasontweni. Yeah. Have you ever heard this thing ukuthi umuntu onga-attend isonto that I mina ngeke ngiye esontweni labazalwane? Yeah. Because bazitshela. Yeah. The biggest problem is how we portray ourselves ebantwini. Masikhonza. You become somebody kuba ngathi uphile ezulwini. But the truth of the matter is that leyo nto le uyenza kayi-1 Sunday phela. During the week you become somebody else. When a Sunday awubambeki omunye umuntu nje, you understand? Then it's a problem because leyo nto le yiyo lento ebalekisa abantu. Yeah, but you see, we must all change our mindset. Yes. Umuntu gift une right to be himself or herself. Yes. If umuntu uzibona ku right ukuthi yena abe holy that Sunday, where's your problem there? Une right mos. And then magube kukhona othi yena akafuni ukuza enkonzweni ngenxa yalo, une right ukungeza enkonzweni too. Yes. So what I'm saying is this one cannot change impilo ayifunayo ukuze loya eze enkonzweni. We can't. We cannot change our lifestyle to try to win other people. No. If people don't want to come to church, we don't say they must not come, but if they choose to, there's nothing we can do. We cannot change ourselves. Omunye wathi mina ngeke ngize esontweni lenu ngangigcoka kahle. Yeah. Let's look at It's not you. a- yeah. So kumele ngigcoke the way you want so that you can come to the church. yeah. So don't come, Yeah, Mos. yeah. Don't come. Stay Yeah, yes. and go, or rather go to a church abagcoka kanjalo. We are in a democratic system. We've got the right to be ourselves. Yes. And nobody must judge us. Uma sinje singabazalwane siyazithanda thina sigcoka kahle, sithanda a top life, sithanda education, sithanda English, you know? This is who we are. If you want to come and visit us, we can't change us to suit you. No. Come be part, sikhonza uNkulunkulu siqhubeke. Makes sense. Okay. Yeah, I agree Mfundisi with wami. that. Ngiyabonga. Yazi ngilo ngisho ngithi yazi abantu abanjengawo bafiwe. Not ukuthi ngikhuluma ngoba I hear you. ula eduze kwami. But I think singabawina abantu abasha since kuyinyanga yabo sikhuluma ngapho. Masingathola abantu abafana nawo. Okay. Yabona ipoint la gift ngizobuyela kulo. Ugift walimala lokho serious. Yeah. If mina ngingayibeka ngoba ngangibona. Yes. Mina ugift ngangakaze ngimbona aphuzile. Yeah. But indlela bephuza ngayo sibuthi uzongifakazela. Bengekho normal. Then kunabantu abasensitive, kunabantu anasifani masingabantu. Kunabantu abasensitive. If i-situation ka-gift ngathola umuntu osensitive anqunywe mase commit suicide.
leyo nto yayibona ukuthi ngaba bad kanjani. Kabuhlungu kabi. So ke sifuna isolution mfundisi ngoba emasontweni amaningi manje ugcwele ama quotes. Kade kwinyanga zama youth kwinkonzo manje. Baya baquotela balanda abo doctor. Uyotshelwa ngecareer yakho. Ukuthi career kanje. Uma uqeda ukungitshela ngecareer. Njoba nginenkinga yotshwala manje. Ngisengikuzwile wena ngecareer. Nayi inkinga yami yotshwala. Nayi inkinga yami yamantombazana. Mfundisi khona indlela oyibona ngayo wena mhlambe engenziwa njalo mhlambe abafundisi abalalele bay adapt leyo ndlela ukuthi mhlambe singenza kanjena wena isiphi strategy osisebenzisayo enkonzweni yakho ukuwina abantu abasha ngoba kulamanye manje kugcwele ama codes. Understand? By God's grace umzo kahle. Ebandleni lethu at least we seem to be the largest church in abantu abasha abaningi. See. Number 1. Abantu abasha must be respected as much as possible. And then be as open as you can to them. Khuluma ngomjolo to them. And tell them umjolo muhle and mnandi. But kunesikhathi sakhona. I-age okuyo ungajolo mara uzolimala. Just wait for the right time. Mtshela umuntu omusha, sex is beautiful. It's a gift from God. And you must do it, but not now. If you do it now are consequences. Okay. So uba as practical as possible. Abantu abasha bekhuluma nge-masturbation on Wednesday. You know, what is that? Should a Christian masturbate or not? So we're talking, we become practical on these matters. Yeah, we're talking about these matters. You see, kodwa-ke, it is not the duty of the church. It's not the duty of the church ukuzokufundisa ukuthi you must have sex or not. No. Our duty as the church is to get your spirit saved. But mangiyihalele ngiza kuwe ke nayi age ngileso stage hey mfundisi ngizokhuluma nabantu khona umuntu ongenekayo enkonzweni engakhuluma naye ukuthi hey ngizwa ngihalele lento. You know what I like, so lento mfundisi ayisho, I love what he's saying ukuthi be as practical as you can. Yes. Because that's a challenge mfundisi ukuthi in you see people emphasize on the last point that you made, that it's about spirituality. We understand, but if we can chew and walk at the same time. We understand. True. So there's time where we have to talk about, you know what, as a father, challenges that you went through. We understand that you say, you know what, gents, these are the challenges engaziyo ukuthi ninazo. You might hide them in small corners. But those deep conversations ziyasiza ukuthi noma nawe benge kuyikhulume live uphakamisa isandla uthi yazi nginenkinga so, but as a collective becomes better. We understand ukuthi gents, now my challenges. Ama youth camps, thank you so much. Ama youth camps play a pivotal role. Never undermine youth camp. Uma for an example, ngimix abantu abasha about 60. Ngibamix Cape Town. Yes. Then you tell them, boys and girls, you must mingle together. Makungabi khona amantombazana ahamba wodwa. We don't know the city. Yes. You must mix. Boys and girls must work together. You see, epasini, sit together. Then must bafundisa ngithi, you know what? These are not your sisters and these are not your brothers. These are your future wives and husbands. So you become as practical as possible. Kuba ne moment where you separate insizwa zodwa namantombazana wodwa. Nkosikazi wami will speak to the girls. Then I speak to the boys. Oh yes, ile point ebengilibuza ke. Okay. Ile ngoba kukhulumeke nabafundisi bamanje. Yeah. So kuma boys yakhona ukukhuluma. Kuthi ngiyazi ukuthi momfana ukhona othanda isilenda. yes. Ngiyazi momfana ukhona othanda ona hips. Ngiyazi momfana bahleke kube mnandi, but iyangena this thing. Then yabatshela ukuthi there is nothing wrong with that, but there's something wrong if you rush it. Yes. Because if you rush it, kulimala wena. At the age of 19, you are a father, and yourself you have no parent. True. So you make sense to them. Then in Tamba is keep a demon out.
So Yeah, you, I you love see, that. you I see, love Tulas, for this, it takes back to the point Engel raised earlier on. Yeah. Uguti, this nowadays we can't be close to abafundisi bethu. Remember when you're running a church, kunabantu abana both parents. Kunathi esingenabo baba. You understand? You don't have a father figure ukuthi uzohlala naye umxoxela hey man time hey lo mntwana ngathi uyangibhayizisa. We understand? Yes. Those things izinto zisilimazile thina esontweni. Because we never had that opportunity. Umfundisi mazokubona uhamba no sister. Iqale libovu lelo. Inewe yokudlalela thina besithi masihamba nabo sister besitshontsha. Oh. Wathi wabona imoto kamfundisi ngathi yavela hey. Yazi mina bekwenzekani gift makwenzeka mangibanjwe kanjalo uthola ukuthi uhamba nentombazana. Yes. Yeah, bebengazi bekunezimpimpi ezitshela umfundisi. Angihambe ngidlala i-keyboard. Bengishawa ngezi mina phambili. Babel. Yizi ukuthi lefeti lele lami le. Tulas, it's true that you show. Yeah. Thina umfundisi bekangena Sunday akwatile. We come from that background, all of us. Yes. Yeah. Umfundisi angena Sunday akwatile asimise phambili. Sonke abo brother. Athi lentweni ukuthi nizolibela empizini nihamba nabo sister nibambana ngezandla. Ayisebenzi la. Uzokunquma nonke. You understand? But ngizama ukugcwalisela kule point la mfundisi ukuthi you see manje umfundisi ubabamba ngestrategy esinjani. Yeah. It becomes a works, father. Yeah. Uyaphuma kubufundisi abe ubaba kubo. Hence that is why it's very easy ukukhuluma naye. Yes. As we speak right now. And sorry before ugcwalisela, you know lento gift esho umfundisi ukuthi most homes according to stats, Yeah. they don't have fathers. True. You understand? True. So you know what, the way sometimes pastors won't understand how people look at them. Yeah. You know, sibabheka kuabantu aba Yeah. when makakhulumile ukhulumile. Yeah. And you look at him as a father, which Yeah. you know what, this is my father. But to have that mentorship from that person, that's why abo mama uthanda mawenza wrong athi ngizotshela umfundisi. Yeah. We understand because wonke umuntu umbambele phezulu ukuthi umfundisi bangahlala as siyamajita siba na that conversation, what you saying to us it yes encourage ukuthi no, don't feel this way, you've got a right to ukucabanga ngale ndlela, you've got a right, which is in another way it helps because you can't have that conversation with pastors. I understand. Yes. My 15-year-old boy asked me a question. Baba, kumnandi ukubhema. And he's a PK. He's a pastor's kid. Then I said, my son, to be honest, kumnandi. And he said, if kumnandi, why are you not smoking? Now, it's because if you smoke once, lentutuma ingena umzimba wonke. Sekuyi-addiction yokubhema impilo yakho yonke. Ukwabhema mfundisi. Angazi ngabhema. Oh. Angazi ngabhema. Okay. Ukuthi I understood how he sees me. He sees me njengomfundisi. And he would think ukuthi no, iBhayibheli lithi. Okay. So I had to come and be as practical as I can. Ukuthi first time when you smoke, it's beautiful. But the problem is one, you puff it once, it will never come out. And then ngamtshengisa ke abantu abamosheke amaphaphu. Google, ngithi look. They smoked guy one first time, they never stopped. Love it. If bokhona ukustop, I would have smoked and leave it. But I can't leave it. So ngifuna into ezongibusa. He never liked smoking till today. Like njengamanje mfundisi ngiyithanda leyo. Njengamanje mfundisi angazi singayibuka kanjani. Mina ngiyibona ngelinye ilihlo. Abantu bahluleka ukungena esontweni ayibayiboni kuyindawo abangaba safe kuyo. Asithi manje kunomuntu obuye ejele. Yes. Ufuna ukushintsha life yakhe. Yes. Esontweni lo muntu angeke survive. Esikhathini samanje. Okay. Ngikhala ngaliyo nto namanje ukuthi mfundisi uyabona since usesenesikhathi sokukhuluma naso. Yes. Siyoshana isikhathi ngoba uNkulunkulu uyawakhulisa amabandla. Yes. Siyoshaya isikhathi la uyofika khona ukuthola ibandla selinama member more than 20,000. Ngeke usakwazi ukuyenza leyo nto. Yeah, true. So manje ngathi kuwo wonke amabandla ngaba ne strategy esenziwayo. That's why ngithi ungathi ungasinceda kunabefundisi abalalele manje. Mhlawumbe banika ama tips mfundisi ukuthi yini abangayenza. Mina ngizothi kubo, first and foremost abafundisi abaphethe amabandla asibuyele to the National Constitution of the Republic of South Africa. Go and study that thing there. Lanto le is very critical.
ngoba ekhuluma ngamalungelo wabantu and sibhizi ngabantu baka government. So if I was amalungelo wabantu baka government, ugovernment uzosilimaza. So kufanele sifunde ukuthi i-constitutional right yabantu yini. Umzalwane ungumuntu. So unama right. Number 1, une right to privacy. Ngamanye amagama awukwazi ukumhlambalaza. Yes. Phambi kwabantu. It doesn't matter ukuthi iBhayibheli ithi mhlambalaza. I-constitution ithi ungamhlambalaza. So uma umhlambalaza, he may not open a case against you. But if kune phoyisa la ebandleni or kuna somebody else or a human right activist, they can report you. Kulula uma umfundisi ungena ejele manje, lula. Very simple. So uma singafunda in our ward, sibe ne workshop sitila ngama human rights abafundisi bonke. Just to open our minds. Sonke masifunda lento leya sithi sifanele ukuyobhandita. So we now siyaqala siba careful. Women's rights. Children's rights. They're very important. So uma abafundisi general bangafunda the rights of the people. Whatever they do, bazoyenza babuye nganeno. Whatever they do, bazoyenza babuye nganeno. Yeah, bangathathi namasayidi ukuthi laba banemali bekumele banakwe kahle, ingane kabani nemali enkonzweni ibe kumele banikwe attention. Okay, that one, you see, if financial issue enkonzweni is always a problem. Yeah. Uma usebenza, you will always take care of your job. It's natural. Now, if a gift is always giving me bread to eat, kuba natural ukuthi ngimnake. Yeah, understand? Not because nyanzonda nonke. Yeah. But all of you, not even once in a year, bought me a bread. But inkinga siyabona silimali. No, I understand. Yeah. Yona vele iyalimaza. Iyalimaza. But uma ngizokucabangela, ku right. Ngizokucabangela ngithi, mara wena akaze ungicabangele for the whole year. Guys. Na ngumuntu lo nongicabangelayo. So manje, how do I ignore such a person? Ngoba ngiyakhona ukuphila ngaye. Now uyakhona ukuphila ngomsebenzi wakho. How do you ignore your But it's way? biblical na the for No, you know, to I understand what umfundisi is saying. Yeah. You know, so iBhayibheli liyayivuma ukuthi laba abanemali kube yibo abathole No. when we bega in No. a different way, but umfundisi uyibeka la ngimbamba khona when it comes to ngithini that. mina angitshela ukuthi ngithini mina. Wena uthi abantu abanemali they are valued more than abantu abangana. Uyazi ukuthi unikwa nesikhundla nganikwa nesikhundla. It happens. Yeah, It happens. Not that it doesn't happen. Kungena lutho. Yeah. Essentially, we're not saying it doesn't happen. It happens a lot. But what he's saying, what I agree with him, you know what? It's normal for me to give you a call if you can think about me ugude. Yeah. Like when mhlambe uyafika emfundisi hayi namanje bengithi ngiyandlula nje ngidlule ngithi na i-cold drink uzobona ukuthi wenza. I'm not talking about positions. I'm talking about I'm not talking about ikhothi ngayikhothi ayikaze. no. No. Not exactly. Bega. No. Partially. Bega. You see umfundisi khona into ayishila athi not ukuthi the others I love them less. No. But what I'm saying is it's natural as a human being ukuthi if ngidlula ngithi gift man na 40 rand Yeah. uzobona mfana uzathenga iplate udle bese ngidlule ngihambe ngelinye ilanga achayise i30 rand athenge ne30 rand ubani ngampi 10 rand. It's natural. But when it comes to position I don't think because that sounds like buying. Now iba kwenye level yokuthi umuntu maka bunemali therefore sifuna ukumbambela eduze sizombamba ngeposition. It happens. Yeah. And ukhatha kancane sibu. Mina I've seen that happening. Practical. We understand. Umuntu ujoina ibandla today. But because of unemali next week say something and bam appoint phambi kwonke umuntu there's somebody who's sitting there at the back unama brains ukubamba that position
but akayitholi chance because of akanamali, he can't say anything. Yeah, Bazomove. you see what's happening. Yabona i-life kamfundisi ekhaya. Yes. It's another thing. Okay. It's another thing than i-life kamfundisi in church. Okay. Umfundisi is expecting ukuthi aphile ngebandla. Now if akakhona ukuphila ngalo, kukhona oyi-1 azama umfundisi. The little that umfundisi is getting, ayiletha endlini, brings joy to the wife. Okay. You understand? Yeah, so. Therefore, because ngawe ngiyaphila, I'm tempted to take care of you. Not because I hate others. Ningizweni kahle. Ningizweni kahle. Ningizweni kahle. Laba abanye, I also love them. Yeah. Mara ngiyakutshela kuphela unyaka angazange ngithenge i-loaf brown. Yeah. You see, ngiyazi akanamali ukungithengela. Okay, fine, I understand. You understand? But here is this one, naye akanayo, mara uyakhona ukusacrifice angithengele i-5. Then bese ngiza endlini ithi mngami, uNkulunkulu siphi 5 asidle. Kupossible ukuthi umfundisi kuphele 6 months angazange alethe imali in the house. Yabona? Bese kufika lo oyi-1. Athi mfundisi na 1,000. Do you know how much is 1,000 to a man of God? Yo. You see? Lo So, omunye yena so these things. uze ngokuguidwa ngokomoya. Because ama-duties wenu ukusileader spiritual. Yeah. Mangizothi ubaba wami okwamoya ngikhuluma enye into la. Yeah. Ngifuna yonke into eyenzakala kwi-spiritual life yami and then ungiguide wena ungidlulise kuyo ukuthi kube kanjani. Yeah, true. And then ngifike enkonzweni ngibone le mistake encane le. Nice. And then sengi-off. Sengiyaphika. Sengithi noma usukhuluma lapha phambili angisayi-receive lento ngendlela ekumele ngiyi-receive ngayo because ngibone ngathi anginakwa nangey'nkinga engize ngazo. Uyazi why? Awukakhuli. Kune level ungakafiki kuyo ngoba ubheke the man of God glittering, beautiful and handsome. But that is why uma uqeda ukusindiswa ngeke ukhule vele. Ngingene la angikhulanga vele. Yes. Yeah, ngifuna wena ungikhulise njengobaba wami wakwamoya. Yes. Angithi ngikhulise baba. Yes, yeah. So that is why ngizosheshe ngilimale because angikhulanga. Yeah. That is why ngizophika ngibone lezi zinto ngoba angakakhuli. Yes. Sukunikeza a time frame. Yeah. We know ukuthi ukukhula akusiyi one day. Yes. Kuzokuthatha isikhathi. Kodwa ngisanikani ama-1,000 nisaphaka ukuthi ngiyabona noma ngingakakhuli. Angithi wena awukakhuli. Awu understand why nginikezwa i-1,000. Yeah. I understand kule But 1,000 lena. ngiyabona. Uyabona ngithi. Yeah. Mara I understand kule 1,000 lena iqinisa umshado wami. So I can't tell you uyafika. Yeah. Uzibamba endleleni. Uzibamba endleleni. So Yeah. the issue yemali nomfundisi Yeah. is always a challenge. I think any topic. Ngizile mokhuluma nge-tithe. Yeah. I'll be glad ukuthi sokhuluma ngayo next time. Yeah. Yeah, I think any But topic. again, ngikhuluma ku-position of being umfundisi and a very experienced one by now. Yes. You understand that? So some of the things endikhuluma ngazo manje, when I was young, I complained about them. Yes. Now I am in the position. I understand why my fathers did what they did. And ngiyarelate kwi-story sakho kancane sokuthi endlini uma ufika na something umama ajabula uzwakala ukuthi indoda. Bengidlala i-keyboard mina iminyaka eminingi. Uthola ukuthi ngidlala i-keyboard abazalwane bami ngeenyawo babusisekile. Yeah. Mangibuya endlini umfundisi wathi God bless. Mangifika endlini asinakudla endlini. Yeah. But abanye abantu ngithatha iviki lonke inyanga yonke ngiyodlala emvuselweni ngibuye ngingaphethe ngelutho. Such an anointed man. Abefundile. Yes. Uyayibona? Yeah. So ngiyayirelate lento yokuthi uma uthola imali ekhaya kuba njani. Yeah. Ngiyayisa. Yeah. No, iko imali idinga elinye ilanga. I do believe in tithing. A lot we used to fight. Yeah. We've got a business. Yeah. Imali esinayo akuphumi imali tithe and it's like Yeah. no. Yeah. You understand? But at the end of the day we understand with pastors must be taken care of. Mele sikhona ukubanakekela, but the challenge is there's a thin line mfundisi. We lento thula bekayisho manje ukuthi you know somebody who's watching from a distance who would come to you and say, you know, mfundisi, I've got these ideas and these ideas and these ideas, and you look at them
and you just ignore them. Yeah. And that person who's got money, they say it once. Yeah. And it's done. So Yeah. to strike a balance between the two to make everybody happy, because it's a challenge. Yeah. People with money, they've got bigger voice. Na 5 Yeah. minutes manje. Na 5 minutes. Yeah. Okay, ku audience yethu mayikhona imibuzo nje ngingathatha yona i-mic ka Sibu. If khona unembuzo. Mfundisi wami, njengoba le episode le isibe khona. Ukhona omunye umuntu ozoyibuka athi yabo lo yamfundisi ngiyamdinga. Especially abantu abasha. Uyabona abantu bama social media manje. Bazothi hayi lo yamfundisi yo nange yakumfundisi mina ke engingaya kuye ngikhulume naye ke manginenkinga. Unenkinga akakhona ukureacha umfundisi wakhe, Yes. akakhona ukureacha anyone azokhuluma naye. Yeah. So mfundisi unayo indlela otholakala ngayo wena mhlambe kubantu abanjengaleli labo. Angitholakali kubantu engakhonzi nabo. I just need to be clear, and it is my right. They must not judge me. Ngitholakala kulabo engikhonza nabo. No. Abangazi abahlali kanjalo. Hawu. Yes. Kwazi labo engikhonza nabo. No sengisho ukuthi ofuna ukuze esontweni lakho ke nje. Ngicela ngezi. Thale ngibe kanjalo. Akahlale la akhonza khona. Yeah. La akhonza khona uNkulunkulu umtshale lapho. Okay, ake ubuye ejele ke manje akana sonto. Nanga umuntu engakhuluma naye. Ibandla lethu li satellite yeModapi prison. All the parolees in that correctional services, they signed there. Nanga ubunye bamnqumile esontweni ulimele kasena sonto udubile. Akeze ngizokhuluma naye. Yeah, and kulelo point, by the way. Yeah. By the way. Akeze. Umfundisi. He's the man. Yeah. Wangdoba. Yeah. Yes. Nice. He was in my We church. spoke. Nice. Yeah. Sabarai. Yeah. Sabarai. Yeah. Sabaphetha. Man. Yeah, we understand. Yeah. Ngamxoxela sonke Yeah. story sami. Yeah. And he was very shocked. Yeah. Okay. Any question? Okugcina ke lo mbuzo engizobuza mfundisi. Esontweni noma enkonzweni asingakuphiki lokho. Kuthiwa masithandaze uNkulunkulu uzosibusisa. Ngicela ungicacisele ngeunderstanding yakho. Enkonzweni siye kuyobusiseka noma siya kuyokhonza. In order to understand that, kumele siqale understand ukuthi uSathana usebenza njani. Yes. Usathana wa enemy ureal and uyaphila and userious. And if akakhona ukuthola umoya wakho, uyakhona ukubamba imoto yakho. Uyakhona ukubamba indlu yakho. Uyakhona ukubamba imali. But inhloso ukuya lapha emoyeni lapha. Yes. So masithandazela abantu uzo idemon likhuluma lithi ngibamba imali yakhe, ngibamba umsebenzi wakhe. Manje it is our duty as the church to release imoto. Usathana kana right ukuba nemoto, yithi kumele sibe neimoto. Yeah, ingcebo kaNkulunkulu. Yeah, so uNkulunkulu kufanele siphe imoto. So angiboni iphutha mina mathi iza enkonzweni ikari yakho will be released. Abantu abangafuni this type of gospel ilaba abaneyimoto. Laba abanganazo imoto abana problem. Yeah. Umuntu onendlu uyacomplain ukuthi why kuthiwa enkonzweni sokuthanazela uzothola indlu. Mara lo onganayo indlu uma aye enkonzweni bazothola indlu uza another faith yokuthi ngelinanga ngizoyithola indlu. Where is the problem uma sithi uNkulunkulu uzokupha indlu? I don't see anything wrong in that. So lelo vangeli lelo yilo ivangeli aliqhubeke. Uzoyithola imoto, uzoyithola indlu, nomshado uzothola uma ukholwa. Finish and clear. We are losing nothing there. Okugcina ke mfundisi, okugcina angakashadi. Amen. Angakashadi, ngifuna ukushada mfundisi. I-white wedding ikhona eBhayibhelini. In fact, umshado kaNkulunkulu i-white wedding. I-white wedding moso bathi abelungu i-traditional wedding kubo. Yes, basho njalo abelungu. And that's not the truth. White wedding. Cela ungikhothele nevesi. 1 Corinthians chapter 7. Wifunde yonke. Chapter 7 ne. Ithi ngikutshengise nge-white wedding lapha. iBhayibheli lithi ibandla lifaniswa nomakoti ombethe ingubo emhlophe. uKristu unjengo mkhonyana. So abelungu have taken that chapter
and practicalized it uma ivangeli lifika kubo. So uma bafika la eAfrica bafika ekubeni sebe practicalize, they practiced it already. Tina, we think what is their culture. No. Absolutely nothing wrong with that. No, absolutely. In fact, umshado has got nothing to do with affordability. It's about love. Whether we enter traditionally or ufaka a white wedding, absolutely there's nothing wrong. But I would really encourage good Christians. Aw, angazi ngishadisa abayingakhi personally ku traditional marriages. I don't know. Baning. Yeah. But a Christian, I would encourage me a Christian to go for white wedding. Ngoba it is a typology of Christ marrying his church. Okay. Yiko ngilande wena mfundisi. Aksiona i-tradition abelungu i-white wedding. Sizwa legama elithi white, then we think it's for white people. No. Ile ndwango emhlophe enganasici, enganasono. And then uJesu ngumkhonyana. All right. Bafowethu. Okay. Siyayixoxa ngicela ukubonga kini sibu gift. Ngiyabonga. Bishop wami. Ngiyabonga kakhulu. Uyazi ukuthi nami ngisizakele ngingafa kule city. Oh, nami ngisizakele. Yebo. Ngisizakele noma ungafundi ukusho ukuthi utholakala. Kodwa akayikho inkinga ke. Okay, ngizosho. Uzosho. Yes. Okay, sitholakala mfundisi. Okay, ibandla lethu silibeza ukuthi kuse Present Bible Church endumisweni Dumisho. According to Psalms 150 from verse 1 to verse 6. And then I do conduct ama one-on-one. Ngama Wednesdays and Fridays only. Yes. Tuesdays and Thursdays ngisenkonzweni. Monday is my day off with the family. Yes. So ngizotholakala kule number 073 157 8798. 073 157 8798. I'm a one-on-one wami are free of charge. Everyone is welcomed. Privacy is guaranteed. Confidentiality is guaranteed. Human rights are respected. Ngiyabonga mfundisi. Amen.